Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sixolise ngokuthi ayikuma useze wasamukela inkonzo kaAfu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyaxolisa. Bazalwane ngizocela siphakame sidumise uNkulunkulu sesivula inkonzo. Emva kokuba masesidumisile ngizocela umama umfundisi Maseko esikhuphulele inkosi ngomkhuleko. Sesilapha uNkulunkulu wethu omncwele siyakhuleka ukuba ubusise ilona lo uNkulunkulu wethu omncwele oyewaholela ukuba kule ndawo. Kodwa uNkulunkulu sibusise esikhulu esisicelayo sokuba silalele, siqaphele, senze njengalona wesifazane waseThiatira uLydia okhulume ngaye encwadini yezenzo. Wathi ma abapostoli bekhuluma izwi lakho uNkulunkulu wethu omncwele walalela, waqaphela, wawusuyayivula inhliziyo yakhe ukuba Sima
Kristu Inkosi. Bazalwane singaqhubeki kakhulu ngiyacela ngicela sizeni phambili edlalweni ephambili. Ungasiyeki hlale seduze nawe C8 senzele abazalwane abangenayo bahlale emva kwethu. Jesu Kristu Inkosi. Yekumusa akwenzele wona mina nawe. Haleluya. Jesu Kristu Inkosi. Bazalwane siza kwi-item elandelayo. Haleluya. Ngizocela thiwe angicele bonke abefundisi abakhona bezosibengelela ngaphambili. Bonke abefundisi kwathiwa ngisho ukuthi yena uma usumla usisho igama nesibongo ebese uyasho ukusho. Belithuba nje ngigedelela ingcebo nengcebikazi Inkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizosuswa ibona abazalwane uma sebesukuma. Yekumusa